Sanibonani nonke. Mangibingelele kuzo zonke indawo lapho ekufinyelela khona lo msakazo. Ngiyathemba ukuba nonke naphila. Igama lami-ke mina ngingumthuli ngwakwabuthelezi. Ngithe-ke ngiphe lokhu-ke ngithule incwadi entsha. Incwadi ekhuluma ngobuchwepheshe beziqoqela lwazi. Le ncwadi-ke isihloko sayo sithi incwadi yezibonelo zezinhlelo zeziqoqelalwazi lwazi ezakhelwe ulimi lwabantu. Le ncwadi-ke ikhuluma ngobuchwepheshe beziqoqelalwazi, ikhuluma ngobuchwepheshe besizindalwazi, iphinde ikhulume ngamafuphi ngobuchwepheshe bomakhalekhukhwini. La kule ncwadi kukhulunywa ngokuba izinhlelo zeziqoqelalwazi zingabunjwa kanjani, kukhulunywa ngamathumbu ezinhlelo alotshwe kusetshenziswa uhlelo lwe-Python. Lapha kule ncwadi kukhulunywe futhi nangenkundla yezinhlelo, ukubaluleka kokuloba amagama ezinkundleni zezinhlelo ngolimi lwabantu. Akuphoqelekile ukuthi ngaso sonke isikhathi ubuso bohlelo bulotshwe ngolimi lwesiNgisi, kepha-ke ubuso noma izinkundla zezinhlelo zingalotshwa futhi nangolimi lwabantu. Lapha kule ncwadi kuphinde-ke kukhulunywe-ke nangezinhlelo zesizindalwazi. Khona isahluko la, isahluko sesithupha esithi-ke uhlelo lokukhiqiza ekhopasi yesiZulu. Lolu hlelo okukhulunywa ngalo kulesi esahlukweni sesithupha la, uhlelo lwesizindalwazi olusebenza ngokuthi lungene kwisizindalwazi liqoqe amagama esiZulu likhiqize ikhopasi yesiZulu. Lapha-ke izinhlelo okukhulunywa ngazo la, izinhlelo zokucubungula ulimi ezingasetshenziselwa ukucubungula ulimi. Izinhlelo okukhulunywa ngazo la, izinhlelo ezingasetshenziselwa ukufunda ulimi. Izinhlelo okukhulunywa ngazo kule ncwadi, izinhlelo futhi ezingasetshenziselwa ukufundisa ulimi. Ngakho-ke endimeni lapho khona okufundwa khona ulimi, nalapho phinde futhi kufundiswe khona ngolimi, izinhlelo lezi okukhulunywa ngazo la zingasetshenziswa lapho leyo ndima leyo, kuleyo mikhakha leyo. Hhayi-ke ilokho nje, le ncwadi izotholakala ey'tolo kungekudala, kepha okwamanje isatholakala imi umlobi wayo. Uma khona oyidingayo le ncwadi angaloba lapha ohlakeni lapha ngaphansi ku-YouTube, asho uma edinga, uzama mina ukuthi ngimnikeze yona. Yona-ke le ncwadi leyo. Hhayi-ke bekuyilokho nje kuphela. Sibonge kakhulu ithuba, izobonana. Siyabonga.